fond of ngingonqobayo ngine-guest ekhona evela lapha kwaSinazo uSinazo uzositshela kabanzi naye ngeproduct yakhe ayithengisayo ukuthi itholakala isiza ngani thokozela ke siqephu silandelayo la khona sobe siqoqa naye kabanzi. Thank you. Hey, unjani? Ngiyaphila unjani futhi? Ngiyaphila nami. Ubani igama kwanje? Ukhuluma noSinazo. Okay, uSinazo siphathele namhlanje. Okay, my products today nginiphathele weight gain powder. So weight gain powder yami ibukeka kanje. So lo powder lona wenzani na uyakusiza ukuthi ugain weight. Ufu umuntu ofuna ugain weight lo powder right for wena. Awukhethile abantwana abantu abadala ulungile wonke umuntu awukhethanga uyavula neappetite umuntu onenkinga nje ungakhona ukudla kahle unenhliziyo ehlezi emnyama lo powder lona uyakusiza umuntu futhi ojimayo uyakusiza ngoba ubuild nama muscles so usimple kakhulu nje awudingi into eningi. Okay. Ake sithi ke khona umuntu ongaye ejimini ongajim but uyadinga lo powder ungamsiza wona. Ungamsiza futhi upowder since ngishilo ukuthi ubuilda imuscle. Yes, it just you're not just gaining weight but in the muscle yabuildeka. Okay. Yes. No, siyabonga. So bangakuthola khona la bangakuthola khona if bedinga ukuthola lama supplement. Yes, but khona la ngithola khona firstly my product in a contact details wami. So if you uthenge le product uzothola ama contact details wami and instructions and also benefits the product yami and ngiyatholakala ku TikTok Sinazo 97 and ngikhona na ku Facebook Sinazo Ndlela. Yes. Okay, no, siyabonga ke kuzovakashela na like abazothola ama product. Yes, I'm a product wami ngise I'm based in Durban but I do courier and abaseThekwini I have two options for one person Durban. I do my meetups in town only, guys, in Durban Central only. And uma ngabe ngingawenza ama meetups uyakwazi ukuzolanda wena kwangingonqobayo inkwangingonqobayo uke khona Smith Street 343 Palm Building Smith Street opposite neManchi Passage. Abanye bathi iFNB Passage. Okay. Yes. Now siyabonga kakhulu. Ungingonqobayo first floor office number 108A. Okay. So yes. Siyabonga. Ngiyabonga. Hope bonke bazwile bazosizakala. Thank you. Ngicela bese wakithi ngikubawa awubizi u80 rand kuphela. Okay. Thank you. Sharp.